Sanibonani-ke emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli Buthelezi. Ngivela enyuvesi yaKwaZulu Natal. Ake sibone isethulo sethu sanamhlanje. Namhlanje isethulo sethu, isihloko saso sithi ukusetshenziswa kwe-corpus yesiZulu ukumaka imibhalo yesiZulu. Ngakho-ke lapha-ke sibheka uhlelo olukwazi ukumaka ama-essay esiZulu. Lolu hlelo lolu esolibheka namhlanje lungasetshenziswa kabili. Lingasetshenziselwa ukumaka ama-essay alotshwe ngesiZulu. Lingasetshenziselwa futhi ukuxilonga noma ukuhlola ukuba i-essay leyo elotshiwe ayizange yini ithathelwe kwenye indawo noma komunye umbhalo. Lolu hlelo-ke solibheka namhlanje lusebenza kanjalo. Lenza leyo msebenzi yomibili kanjalo. Ake sibone okuqukethwe kulesi sethulo. Okokuqala sobheka umhlahlandlela osetshenzisiwe kulolu cwaningo kulesi sethula. Lo mhlahlandlela osetshenzisiwe kumhlahlandlela we-corpus. Okwesibili sobheka amathumbu alo uhlelo, sibone izinsizanhlelo ezimqoka ezisetshenzisiweyo ngenkathi kwakhiwa lolu hlelo. Ebese okokugcina okwesithathu sobona uhlelo uqobo lwalo, sibone ubuso bohlelo, sibone nokuthi uhlelo lusebenza kanjani. Ake sibone-ke umhlahlandlela wohlelo. Ke sibone umhlahlandlela osetshenzisiweyo kulolu cwaningo, umhlahlandlela osetshenzisiweyo ngenkathi kwakhiwa lolu hlelo lolu. Umhlahlandlela osetshenzisiweyo umhlahlandlela wocwaningo zilimi we-corpus. Iwona mhlahlandlela osetshenzisiwe kulolu cwaningo futhi iwona mhlahlandlela lo osetshenzisiwe ngenkathi kwakhiwa lolu hlelo. Umhlahlandlela we-corpus-ke ungasetshenziswa njengendlela yokwenza ucwaningo, kanti umhlahlandlela we-corpus ne-corpus uqobo lwayo kungasetshenziselwa ukwakha amathuluzi noma izinhlelo ezingasetshenziselwa ocwaningweni. Okubalulekile-ke kumele sikuqonde lapha, sikubone ukuba-ke imibhalo elotshiweyo yesiZulu kungaba imibhalo engamagama engamashumi 50, kungaba imibhalo enamagama 100, kungaba imibhalo enamagama ayizinkulungwane. Imibhalo nje elotshiwe yesiZulu ngokwemvelo yayo ngaphansi komhlahlandlela we-corpus, leyo mibhalo leyo naleso sibalo samagama, le mibhalo enjalo ngokwemvelo yayo ithathwa njengemibhalo eyi-corpus ngokwemvelo. Ngakho-ke ama-essay alotshwe ngabafundi kanye neminye imibhalo ngokwemvelo, leyo mibhalo leyo ama-essay kanjalo neminye imibhalo, konke lokhu kuthathwa njenge-corpus ngoba kunamagama alotshiweyo esiZulu kuyona leyo mbhalo leyo. Ngakho-ke ngaphansi kwalolu cwaningo imibhalo elotshiweyo ama-essay lokho ngaphansi kwalolu cwaningo nangaphansi komhlahlandlela we-corpus, konke lokho kubonakala noma kubonwa njenge-corpus yonke imibhalo ekanjalo. Ake sibheke-ke amathumbu ohlelo. Okubalulekile-ke lapha-ke ekumele sikubone izinsizanhlelo ezisetshenzisiweyo ngenkathi kwakhiwa-ke lolu hlelo. Okubaluleke kakhulu insizanhlelo yokuqala, uthikinta, iyona insizanhlelo esetshenzisiwe le nsizanhlelo esetshenziselwe ukwakha ubuso bohlelo lokumaka ama-essay esiZulu. Loyo-ke nguthikinta, ngoba umsebenzisi wohlelo ukuze akwazi ukuthi asebenzise uhlelo kudingeka ukuba kube khona uhlelo, uqobo lwalo, ubuso lohlelo,
ubuso bohlelo kanye namagama ebusweni bohlelo, amagama noma imisho enemiyalelo yokuba umsebenzisi wohlelo kumele alisebenzise kanjani uhlelo. Ebusweni bohlelo kudingeka futhi kube khona nezinkinobho umsebenzisi wohlelo angakwazi ukuthi aziciphize noma azisebenzise uma umsebenzisi wohlelo esebenzisa uhlelo. Ngakho-ke le nsizanhlelo uTikinta isetshenziselwe ukwakha konke lokhu okufana nalokhu, ubuso bohlelo obunemniningwane nemiyalelo yokuba uhlelo uhlelo lwenzani nokuthi kumele lisetshenziswe kanjani. Kanti futhi-ke ebusweni bohlelo sithola nezinkinobho nezikhadlana lapho umsebenzisi wohlelo angafaka khona amagama asebenzise uhlelo. Enye insizanhlelo elandelayo emqoka kakhulu esetshenzisiwe lapha, ngensizanhlelo ufile dialogue. Ngakho-ke lolu hlelo lusebenza ngokuthi luqhathanise amagama emibhalweni emibili elotshiweyo yesiZulu. Ufile dialogue usiza ekuthenini uhlelo lolu olwakhiweyo lukwazi ukuthi litomule umbhalo noma ifile leyo edingeka ukuba imakwe. Ngakho ufile dialogue usebenza ukwenza lowo msebenzi loyo ukuthi-ke atomule ifayela noma umbhalo odingeka ukuba umakwe noma umbhalo odingeka ukuba uxilongwe. Enye insizanhlelo yesithathu esemqoka ngensizanhlelo uDoxy2 TXT. Le nsizanhlelo ibaluleke kakhulu ngoba iyenza ukuba uhlelo lukwazi ukuthi lumake noma lutomule amafayela alotshwe ku-Word. Ngakho-ke asikho isidingo sokuthi lolu hlelo lusebenze ngamafayela awu-TXT kuphela. Lolu hlelo lungakwazi ukuthi futhi lisebenze ngamafayela abhalwe ku-Word. Kodwa amafayili noma imibhalo ku-PDF angeke lolu hlelo lukwazi ukuthi luyimake leyo mbhalo noma lixilonge leyo mbhalo. Lolu hlelo lukwazi ukuthi lixilonge kuphela imibhalo elotshwe ku-Word file. Ake siqhubekele phambili sibheke eminye imiyalelo yohlelo, ingxenye yamathumbu ohlelo. Lolu-ke uhlelo olude impela, angikwazanga ukuthi ngifake yonke imininingwane yohlelo yamathumbu ohlelo, kepha ngitomule noma ngikhethe lezo ndawana ezibalulekileyo emathunjini alo uhlelo. Enye indawo ebalulekile emathunjini ohlelo edinga ukuba kuphawulwe ngayo iyona ndawana le, ucalculate score kanye no-similarity index score. Lezi ngxenyana zohlelo zibaluleke kakhulu. Ngingasho ukuthi lezi ngxenyana zohlelo u-similarity index ikakhulukazi, lezi ngxenyana izona eziyingqikithi yohlelo ngoba uhlelo lusebenza ngokuba liqhathanise amagama emibhalweni emibili. Kanti uhlelo okuyilona noma indawana yohlelo ekwazi ukuthi iqhathanise amagama ibala ukufana kwamagama emibhalweni emibili, iwona u-similarity index okwazi ukuthi wenze lowo msebenzi loyo okuqhathanisa ukufana kwamagama emibhalweni emibili. Ake siqhubekele-ke phambili. Ake sibone-ke nanti uhlelo lokumaka imibhalo yesiZulu. Lolu hlelo-ke lubukeka kanje. Lona-ke lobu-ke ngubuso balo uhlelo. Ake sibone ukuthi uhlelo lusebenza kanjani. Lapha kufakwa umbhalo omkhulu oqala, ebese la kufakwa umbhalo okuyiwona oxilongwayo. Lo mbhalo ola uqhathaniswa nalo mbhalo ola, nombhalo omkhulu olapha ngaphezulu. Le nkinobhoko le engezansi yokugcina esithathu isebenza iyaqeshizwa ukuze kubalwe ukufana kwamagama emibhalweni leyo emibili eqhathaniswayo.
Umbhalwe noma isay emakwayo ifakwa kule nkinobho le yesibili. Isay iqhathaniswa nombhalo omkhulu olapha ngaphezulu. Ebese ecitshizwa le nkinobho ukuhlola ukufana kwemibhalo leyo yomibili. Ake sibheke-ke la. Uma imibhalo emibili ingafani kakhulu noma ingenawo amagama afanayo, uhlelo lube selibuyisa iscore. Iscore sika 2%. Sisho ukuthi-ke imibhalo leyo eqhathaniswayo ayifani kakhulu noma-ke ayinawo amagama amaningi athi awafane. Kanti-ke uma imibhalo leyo emibili eqhathaniswayo inamagama amaningi afanayo noma leyo mbhalo ifana ncamashi, uhlelo lizobe selibuyisa iscore sika 100%. Iscore sika 100% sisho ukuthi imibhalo leyo yomibili eqhathaniswayo noma isay le emakwayo iyafana nombhalo lo ola ngaphezulu ofakwe lapha ngaphezulu. Ngakho iscore esiphezulu esisuka ko-70 siya ko-100% sisho ukufana kwamagama phakathi kwemibhalo emibili leyo eqhathaniswayo. Kanti iscore esimaphakathi sisho ukuthi-ke imibhalo ayifani kakhulu leyo imibhalo emibili eqhathaniswayo. Iscore sika 16% kuya ku-25% sisho ukuthi isay leyo exilongwayo noma isay leyo makwayo ayifani kakhulu nalombhalo omkhulu eqhathaniswa nawo. Ngakho-ke ngamafuphi lolu hlelo lingasetshenziswa kanjalo. Ngasetshenziswa kabili, ngasetshenziselwa ukumaka ama-essay ukubona ukuthi umfundi ukuqondile yini noma uqondile yini lowo mbhalo lowo awufundileyo. Kanti futhi lolu hlelo ngasetshenziselwa ukuxilonga noma ukubheka ukuthi umfundi akakopelanga yini kumbhalo ofundiweyo ekilasini. Asibonge kakhulu.